ngiyathandaza manje usemndeni ethi labagulayo bakhaya ukuthi isayini Jesus baphila manje sonke bese none abanela besifazane okay sicela abeka ngoba njalo Jesus shikwembu dile maswali bangwe ya shikwembu shikwembu dashalanta ngoba ishibonile shifamba na yes. Hallelujah. Amen. Pushela bomma. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pushela Sunday school. Yeah. Pushela bobuti. Pushela bomma. Hallelujah. Pushela magazi wambile obulaka ngokuya strategy. And another bazalwane ngibona ekhuluma ngehlala wakho angeke labantwana uyabafreda usikazodana ekhaya amen uthola abantwana bangavali ngenyamani manje la uphakathi bona abantwana ukuthi bangavali lesikhathi ufile abantwana bakho ngokukhala komisotho ya ngoba abantu ngilo usaphila wena bekufanele ubambe ikhala kubantu ababantu ukuthi lana siyini lewana Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Point lamba sana. Lithi uma ungumama uyazila kulo. Yeah. Ushadile awungashadi uyazila. Yeah. Ngoba tinkinga tifuna ushadile ukuthi kufunana nomsini. Yeah. Yeah. Tifunana nomntwana mali. Tifunana nomuntu imali. Uyazila nje umumaka nje uyafuna ukuthi ufunze ukuthi mina ngiyazila bangaze esontweni bathi akuzilwe indoda enje. Yes. Awutifundise wena ukuthi mina inkonzo ngiyayibamba leyo. Yes. Bangaze bangitshele esontweni ukuthi sekuyazilwa. Amen. Hallelujah. Amen. Nje bazalwane Tiningi inkonzo lethefuna sizame ukuthi ifundisa ngokubanga. Sihlangane sento inkonzo yesipho. Sinomake nje. Ene makho manga lelo langa simfuna. Ngoba lapho ungathi mina ngishadile mina angikashadi. Inkinga tethu nalona inkinga yakhe. Nalona sitokhala ndawonye. Sitokhalisana. Manje ngoba imakhala athi mina kami isikushwa kuloko naloko. Singathandaza even 30 minutes. La lapho siyakhala. Siyamthwalisa. Le phela ndaba sihamba nayo siyambambisa le phela. Hayi kuthi manje ngoba imakhaza kukhala siyaphuma. Hayi ngoba baba sisiyaphilo ya. Inkinga yamdulana. Awuhlelo. Siyabambana siba into leyo. Hallelujah. Amen. Uzila kubalekile bazalwane. Ngoba nasathani uyabona ekhaya mase kumasathi. Kunabantu abasifuna lapha nokuthandaza noma emakhaya. Umuntu ufuna ukuthandaza ajabule omajabulile mntana athele umsebenzi ngasathi siyabonga Nkosi. Siyabonga ngoba wena. Unathi uhlezi unathi. Kanti uNkulunkulu ufuna ubonge kwa even ekseni. Uthi ngiyaphila baba. Baningi abantu bonakala namhlanje. Mina bengcono ngani Nkosi. So ufuna ukuthi jwayele ukuthi mina inyanga nje impela ingazili lapho. Ake kufe make makhanya uqale kancane ukuthi namhlanje u12 la incabule. Uyibambe lesiphiwo sibe ngo1. Ngoba le nto hlala sokuphila nayo. Uze kusasa ukhohle ukuthi konja ubani ngoba itolo bozili. Mara ungafuna ukuzile sontweni ukuthi se asizile. So one problem. Uzile ufuna ukuhlala esinabo, ufuna sihlala sihamba nabo. Angikukholwa. Ikholwa lezilo phela. Yes. Lethi ukuthi ufuna umfundisi ngakuphinike tona every day. Ngoba wena ufuna ulwe. Ufise moya lemini. Ngoba lo munye moya ayifuni umfundisi. Ifuna wena. Bantwana ngeke bafe ebusuzini network ngabantu. Ngenxa umfundisi akabamba ifoni. Wena sokudlapha kusasa sandla usibeke emntwaneni ukuthi
Sathane phuma kulo mtimba. Yeah. Lo mtimba unasabelo. Yeah. Asitifundiseni bazalwane ukuthi Sathane angasiyendisi. Ngoba wasathane wasendisa sibane problem. Phela Sathane nokontrola nabazalwane. Sathane angakukontrola uthona uyesontweni konke. Athi hlala phansi. Yeah, udoka lapha ematsheni. Yeah.